Ngithokoze Dlozini. Ingane sedlozi sesikhulume ngoba emotionally nama-moods angithi ngoba enye into lena ekisishaye kakhulu ukuthi into eqhamukaphi le moyingane idlozi angithi. Siyalazi-ke idlozi-ke lona isikhathi esikhulu liyasinda idlozi. Liza nokugula angithi idlozi liza nezisindo idlozi angithi yayibona lonto liza nencindezi idlozi ngoba liyasinda liyakucindezela angithi. So ukuba emotionally nama-moods isikhathi esikhulu kuqhamuka kwisithunywa saphezulu angithi. Nayo isithunywa samazi angithi nayo isithunywa sasehlathini angithi osasentabeni kodwa kakhulu kuba emotionally angithi nokuba nama-moods kuqhamuka kwisithunywa saphezulu. Yini-ke edala ukuthi ube emotional noma ube nama-moods uma kuphakama isithunywa saphezulu ngiyabona. Edlozini yes ngaba kho lokho okuncane kodwa edlozini akwenzeki kakhulu. Edlozini nje uyasindwa uyagula angithi uyacindezeleka isikhathi esikhulu ukuthi okay idlozi le isithunywa saphezulu sona sikwenza ama-moods ube emotional. Yini edala lokho? Indlela imoya ehlala ngayo kuwena isithunywa sihlala ngenye indlela idlozi lihlala ngenye indlela. Isithunywa uma hleli kuwena sifuna wonke umzimba wakho ngiyabona. Uhlala enhlizweni uhlala engqondweni ufuna ukuhlala every body part yakho isithunywa saphezulu kodwa isithunywa isona esenza sure ukuthi yonke into ngabe iqhamuka edlozini ngabe iqhamuka kubona ngabe iqhamukaphi iyafikelela kuwena ngabe ifika ngephupho ifika ngesibonakaliso ifika ngomcabango angithi ifika ngama-voice ifika ngeyiphi indlela. So that's why sidinga wonke umzimba wakho sifuna kube wena. Manje-ke la sikhuluma ngomoya versus inyama angithi iqala lapha inkinga. The more ungasi-understand isithunywa saphezulu the more usilwisa the more usiphikisa the more uba worse angithi uba emotional angithi yabona lonto uba nama-moods ngoba manje wena ungenomoya ongawu-understand ongawazi operate kanjani angithi ongazi khona uma phakathi befonele wenzeni angithi. So uba emotionally angithi yabona lonto uba nama-moods uyahleka manje angithi 5 seconds later songxamile 5 seconds later futhi sonjani sonenhliziyo encane angithi. Kudlula isikhathi futhi angithi soyakhala uyajabula manje uyakhala manje uyakhala manje uyajabula manje angithi. Uyawuthanda umsindo manje usawuthanda umsindo manje yayibona. Uyathanda ukuba phakathi kwabantu angithi kodwa soyasindwa manje usofuna uba wedwa yabona lonto ngoba yini kulo mzimba wakho kule nyama yakho isithunywa sifuna ukungena deep kuwena ngoba phela iyona network yakho exhumanisa nemoya noma umuphi umoya isithunywa saphezulu. So kuyafana nefoni inetwork angithi mayingekho kahle angithi kuba khona inkinga uma uyisebenzisa ifoni mayihlupha inetwork angithi. Mayi-right yonke into isebenza kahle yonke into i-fast yonke into angithi uyakwazi ukuyenza. So isithunywa saphezulu sisebenza si-network sithathwa isithunywa. So-ke manje-ke uma ngesihlale kahle kuwena kuchaza ukuthini kuchaza imoya yakho ngeke ikwazi ukuxhumana nawe ngabe idlozi ngabe izona izithunywa ngabe umuphi umoya ngabe wemvelo ngabe umuphi umoya angithi. So soke sizama ukwenza lokho ukuthi ahlala sincenge inkinga sona asiphakami njengedlozi angithi. Sisebenzisa ukuthi ube emotionally angithi ube nama-moods angithi. So-ke manje-ke enye into eba inkinga-ke uyingane edlozi imoya yakho ungayilungiseli angithi ungawazi ukuthi imoya yakho ephezulu ubani ufuna usonto eduze kwakho uma wena every second uyashintsha uba omunye umuntu ngoba lokho udala ukuthi abantu bangakuqondi kahle angithi. Nalaba abawusizo kuwena ofanele bakusize angithi abasaqondi kahle wona uyahleka manje angithi from nowhere songxamile futhi angithi kodwa umuntu akho luthenzile wrong kuwena angithi. Mhlawumbe uzamsiza mhlawumbe uzama ukubonisa even nomuntu mhlawumbe imoya yakho emkhompyutha akakusize mhlawumbe kuba lokho kwenza ukuthi kube nzima for yena kwamanje uyahleka songxamile manje angithi. Okay uyenza kahle sodubile manje. So asike sizame angithi imoya yathi siyifunde si-understand step by step angithi nokuthi sivumele isithunywa sihlale kuthina angithi ngoba kumnandanga kuba nama-moods amaningi kuba emotional ngesikhathi esi-1 yabona. Ku-minute wena ushintsha ka-1000 wena uba ulo muntu yabona. Even umuntu ofuna ukusiza ufuna ukubonisa lokho umenzela ukuthi kube nzima for yena ukuthi akusize ngoba asaqonda umuntu kanjani. Ngiyabonga kakhulu.